Ikhomishana yamalungelo abantu ithi kungenzeka ikhiphe incwadi yokuphoqa umnikazi wendawo okushonele kuyo uEnoch Mpianzi ngase Brits ukuba avele ngaphambi kwayo. Izolo lekhomishana kanye nomndeni Mpianzi bavakashele lendawo ngenhloso yokuyohlaziya indawo okuminze kuyo lo mfanyana. Kepha ke bathole kulenga ingidi. Lo mndeni ube usulanda isidumbu salo mfanyana oneminyaka eyi13 okade engumfundi wesikole samabanga aphakeme iParktown Boys emakhazeni eBrits. Obekufanele kube umcimbi wamasiko othatha isikhashana kuphenduke usuku lokulinda emndenini wakwaMpianzi kanye nekhomishana yamalungelo abantu. Ikhomishana ithi yenze amalungiselelo nomnikazi wenyathi Bush and River Brick Lodge ukuze ikwazi ukuzohlaziya indawo okwashonela kuyo uMpianzi. Kepha baxakekile uma sebefika bethola le ndawo ehluthulelwe. We view this as an obstruction of the work of the South African Human Rights Commission. It demonstrates an uncaring attitude on the part of Nyati Bush, and we have brought to this to the attention of the South African Police Service. Ngemva kokulinda isikhathi eside, amaphoyisa agcine enikeze umndeni imvume yokweqa isango lakule ndawo. Ngemva kwalokho kuqala uhambo lwamakhilomitha amabili ukufinyelela endaweni lapho uMpianzi yagcine khona ukubonwa esaphila. Ukubona le ndawo kuphazamisa amalungu omndeni emoyeni. Umndeni ukholwa ukuthi abafundi basebenzisa lokhu ukuzakhela isikepe nokuyisona esagumbuqeka nokwaba imbangela yokuminza kukaEnoch. First thing I picked up here is shoelace is tied, and I can only think that this is what my small brother and all the other boys that they had to float on top of this thing inside that river. Lekhomishana ithi izokwenza konke okusemandleni ukuthola izimpendulo zemibuzo lemindeni enayo ngalesigameko. Iphinde yabiza umhlangano nabazali babafundi baka grade 8 ukuze icele imvume yokupheka abafundi ngemibuzo.